Ungakhulekela uvele. Lokuvakasha. Yinhle igarden yakho my friend. Hey. Bathi kwani lokho? Hawu. Decoration semajardini. Mina ngathi ngayibasa le decoration yakho le. Hawu wona. Ngifaka emlilweni mina. Yebo ngento umlilo ngosinyama. No. This is beautiful. You see the character now. Siyafaka nje i-decoration semajardini. Ngani lesi sikhuni lesihle kabi lesi mngani. La uyabasa la. Wena problem yakho ngabona sigodo ucabanga ukufaka. Ucabanga ukubasa phambi ngibuye emakhaya mngani. Ngibuye emakhaya lokhu nje siyabasa lokhu senda inyama sipheke ukudla sidle. Hayi hamba endleleni into yokubhasa into ten. Mina ni decoration. Asambe ngithelele sazana. Bofunze lokhu decoration. Yebo sengifundzile bathi nje ngifuna utshwala ngisenguvashela. Sambe ngithelele utshwala. Yebo uyathi ngidele bona mosla kakho. Uyancisha ngani wami uyancishana mina. Sinatshwala. Angisengiyeke. Nasi chiefs idliwe. Ngoba sinathi savana. Ngiphumile kutshwaleni. Sophumile. Uphuma ngoba kufika mina. Uvela amasidolo so uthi ngingena ngoNkulunkulu. Ngingena emkhonzo ngiphuma. Bathi mina ngangena enkonzweni ngicela utshwala. Ufunela ukuthi ungene. Ongene la. Salongiyekela savana. Uyekela konke. Futhi siyasindiswa ke mina nawe siba born again savana siyayekela mina njengokuthi sinathe tshwala sivule ku TV sibukele abafundisi bayisho asambe sobukela ama sermons ke